Dadewethu. Kodwa munjani? Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hey, ngiyaxolisa manje mhlawumbe ngithathile kude. I-email yakhe indala yona. Ngiyabonga ukuthi ungibekezelele. Nanokuthi nga-reply nawe wathatha kude ukuthi usendile ukhuzana i-voice note. Ngilalelile i-voice note ngezwe. Kodwa manje nginokuconfuseka somewhere somehow uyabona. Ngiyafisa utshela abantu lapha emakhaya igama lakho nasibonga ukuthi ubani. Igama lami nguzama wakandlovu. Yini inkinga mfethu? Yazi khona la ngidideka khona ukuthi mina ngithi mhlawumbe kuzofika umuntu wesilisa indaba ukuthi noma wengane. Ngithi mhlawumbe umuntu wesilisa wasebenzisa i-email yomuntu wesifazane. Uma wengane yakho wara awungichazele kahle isitori ukuthi ikhamba kanjani. Bhuti wami kushuthi lana nginomngane. Ophinde aboma wengane yami. Uma uthi uma wengane le nto engiconfusayo ke leyo. Usho ukuthi ke side sona kodwa ngizosinqamula nje. Uma wengane yami unengane. Ina 8 years manje. Ngamfica mina eshiwe ubaba wengane. Oh yeah. Yayina 8 months cabanga mfethu. Mana ke uyalokhuza umthatha njengobani wena mawufika kuyena dadewethu umthatha njengomngane unini kahle naye ngifuna ukuzwa lelo uyi soulmate yami uyisithando sami ngasho ngithi nje umfazi wami. Uthanda lokho ukuthi nje uyintombi yami sathandana sinawe singakha ngisho ingane niyathandana ngisho ukuthi sikakha ngisho ingane. Okay. Kodwa manje ukuthi abanye abantu abayazi lento abantu abaziyila manje sisondelene nabo cabanga. Mina nje ngibona nje ngizigqokelena kanje ngumuntu ohloniphekile cabanga. Nayo uqoka njengami. Musibona nje wena ngathi ubona abangani. Cabanga. Sabangani futhi abathandanayo. Umama nobaba wengane. Ingane na 8 years. Okusho ukuthi lo muntu wenze njani? Yini le kuyona kwenza ukuthi usibhalele? Lo muntu besihlala ndawonye mfethu. Ngiyacabanga 8 years sihlala ndawonye sakhulisa ingane nje kumnandi. Okusho ukuthi ngavele ngathola umsebenzi. Ngabashiya lapha emqashweni. Awunalo yini uvalo lokuthi njengoba evele nengane ethandalele nomuntu wesilisa mhlambe usengantshontsha nomuntu wesilisa lo mhlambe usengakushiya aqhubeka emntwini wesilisa njengoba denithandana nje. Ngeke ngaba nalo lolo valo. Kodwa ngabona ukuthi hayi ngoba sesihlalele iminyaka emingaka ethembekile kumina engenankinga. Kodwa ngithe sengizohamba ngeke ngangambona kahle. Kusho ukuthi ngathola umsebenzi mfethu. Ngamuva lapha emqashweni. Yeah. Lapho sihlala khona naye. Hayi indaba yonakala mengithi ngiyabuya. Ngithi ngiyafika emqashweni wethu mfethu hayibo. Kodwa wami akekho endlini. Nihlala ndawonye sonke lesikhathi. So wena uhambile uyabuya uyafika akekho. Kodwa wami 8 years cabanga mfethu down the drain. Mengithi ngiyafika akekho mengithi ngiyafika ekhaya. Impahla uhambe nayo. Kusele umbhede kuphela. Kushuthi mina bengishela nje ukuthi ngiyakwazi kubo la. Kubo ngiyakwazi ngahamba ngaya kubo. Indaba yami ibhlungu bodwa. Mawufika kubo bathini? Mengithi ngiyambheka kubo bathi abamazi. Nabo bambuza kumina. Ngiye komakhelwane. Nabo bathi abamazi. Unefoni phela mfonela. Ngiyamfonela ngimthole njengoba phela umngane wami seze wangithintanisa nani. Ngakwazi ukuthi ngixhumane nani. Njengoba nginikeze inamba yakhe. Ingane sheminjani uyikhumbula benjani ukubona nawe? Ngiyayikhumbula ingane. 8 years zonke sihlale naye. Ngiyayikhumbula and ibingithanda. Uyazi ke le namba sinikeze yona thina simfonelile samthola. Hayibo. Simfonelile samthola ukuthi ke ngathi bemanqinqanqika ukufika kodwa ke ngicabanga ukuthi ezami zizomoyeni. Kodwa njengamanje ngiye ngabone ngazuthi usekhona khona indlela engibone ngayo. Bhuti wami kodwa ke ngizolokhuza ngizohamba njengamanje ngiyokhuluma naye just ukuthi ngithole ukuthi kuhamba kanjani. Angazi noma mhlambe yena akazi ukuthi uwena kodwa kahle ubhalile. Khona indlela abamlokhuze ngayo. Hayi waze wangelapha umuntu. Into engazama ukusikhuluma mhlambe nawe ukuthi mayefika noma bese siya kuyena nawe man of approach indlela ukukhuluma naye ukuthi mhlambe ube umuntu ozwakala njengomuntu ngempela oshayekile ngoba cabanga ukuthi ushayekile ngendlela ochaza ngayo. Yeah, so ngizocela ukuthi ungilinde la sisa. Hayi. Ungilinde la. Ngizokwenza njalo. Ngenza noma yini. Mangibuyisele yena nje isithando sami. Awuthi ngibuza umbuzo nje wokugcina. Njoba nithandana naye wena udlala iphi lokhuzana role umuntu wesifazane kahle ubaba noma uyo. Ngiyaqolisa. Yazi butama. Yazi yahlekisa letho kodwa mina ngubaba wasendlini. Umfana wami ongibiza ngobaba. Athi baba. Uyacabanga? Abangani bethu bese besibiza ngoma ZZ ngoba sobabili. Mana uthi baba kanjani ugqoka? Uthi baba well understand. We understand. Kuthi ngikhona nje empilweni yakhe angiyendawo.
Sister, ngicabanga ukuthi impilo nje yasemhlabeni yalesi sikhathi samanje yabona akho into esingayishintsha kulento. Engicabanga ukuthi mhlambe kufanele sikulekelele noma ngabe isimo sikanjani. Thina okwethu ukuthi silekelele abantu asikhathali ngabe unjani, ngabe wenzani as long as usizakele. Hayi bhuti wami, ngabe ngilapheka kakhulu. Uzongilinda lana ke dadewethu ngiyabonga kakhulu. Ngizokulinda ngempela. Alright, sure ngiyabonga. Thank you. Sanibonani lapho ngasekhaya igama lami nguQumba amaqumba lalaqumba iselesele lentaba nguMr Xebu mavinjwa nge1000 intaba ethe beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha igama lami nguJumping Castle Thabiso wakacele nginibikela bukhoma ngaphansi kwechannel ewuchungechunge uma ngabe ungaka-subscribe kule channel ekuthiwa uhlanga media usenesikweletu judgment day yeze ezulwini uyozithola ungqonqa nje ungazi kanjani kanti wahlule kungafaza ebhathini la subscribe ngidlalela nje nakhona ngikubekela ke bukhoma ishow igama layo Pride Aside uhlelo lo lesilakhele uma wengane nobaba wengane asebehlukene ukuthi mhlambe makuwukuthi khona lo ufuna ukuhlisa ipride athi ngicela ukulungisa into nawe baba wengane yami ngicela ukulungisa uthando lwethu nawe mama wengane yami ngiyabona ukuthi ngaflopa ngicela sihlale phansi ngicela umaqumba nasisiza bephakathi nendawo ufuka ukuthi ngaba wrong uzongitshela because uneutral yena akazilutho ngathi uyabo so bese uyasibhalela ke bese sizohlala phansi namhlanje sibhalelwe intokazi le ntokazi isibhalele ithi icela siyisize siyifunele uma wengane yayo angiphinde futhi intombazane sibhalele ithi icela siyisize siyitholele uma wengane yayo ngoba ifuna ukuhlala naye phansi balungisane babone ukuthi baqhubekela kanjani phambili ngicela ningilekelele bafethu sihambeni siyobona ukuthi ikhamba kanjani mhlawumbe khona la singakwazi ukuthi sibasize khona okwami nawe njengamanje akakapheli kodwa lo oqala useze ukugcina uXebu Sisekunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Igama le show lesikubizele kuyona ilento iPride Aside. Ake ngiqale mhlambe ngibonge ukuthi mangabe sisondela kuna sikubiza ukwazi ukuthi uhloniphe mhlambe nanokuthi usondele kuthina ungazi nokuthi mhlambe ubizelwana. Ishow le ngizokuchazela ngayo ezisiqhubeka sikhuluma ukuthi ishow kanjani. Igama lakho ubani? Igama lami nguZama Ngozama Ngoba. Mapholo basiyabonga Ntombi ukuthi uhloniphe njengoba sengishilo. Le shona ke sisi kubhala umuntu mhlawumbe othola ukuthi bokuxabene nomuntu. Mhlawumbe exabaneni kweni lo muntu uyena wrong. Ebese lo umuntu athi ngicela ukuhlisa ipride ngibeke eceleni man. Ngiyafuna ukuthi ngibuyisane noZama. Ngiyafisa ukuthi ngiqolise kuZama ngizehlise kuyena ngento engayenza. Ngalesi sikhathi mhlawumbe into eyangenza ukuthi ngingavumi ukuthi iphutha ngakimina kwakuyipride nje ngaleso sikhathi nanokuthi ngangingafuni ukuthi kubonakala ukuthi umuntu wrong kimi nanokuthi ngivume ukuthi umuntu wrong kimi ngoba mhlawumbe ngiyobukeka ngenye indlela kodwa manje kwahambe ngasibona isidingo sokuthi kufanele ngiyoxolisa yabo ake sithi mhlawumbe ithuba belinikezwa wena mhlawumbe kuthiwe Zama ake uhambe uyoxolisa emntwini thizeni owamona kodwa awangavuma ngaleso sikhathi ungaxolisa kubani? Akekho ngimkhumbulayo. Akekho umkhumbulayo wamona. Hayi mina ngumuntu ohleze eyihlekela nje. Kodwa mhlambe ngenze ukuthi ukhona engamona kodwa mina ngingazi ukuthi ngamona, ngaziqhubekela nempilo. Bangathi uyavela, ngahamba ngiyoxolisa kuyena ngoba umuntu oyithandayo nje peace. Uyayithanda ipeace. Kuyangijabulisa kakhulu lokho. Ake ngithi mhlambe nako mhlambe uxabana nengane yakho. Mhlambe exabaneni kwakho nengane yakho uthola ukuthi akulona iphutha elitheni. Kodwa mhlambe ugcina soyishaya ingane yakho. Ihambe ingane yakho iyohlala mhlambe kaAntwana mhlambe kamamncane mhlambe kadadewenu iyohlala khona mhlambe uhambe khamba urealize ukuthi no man ngibe wrong esibi sinqumo ngasatha obvious ukuyoxolisa noma ungaba nzima ukuyoxolisa enganeni kodwa isithunzi phansi lapho ngihambe ngiyoxolisa ngoba phela egcineni ingane yami fanele ibuyize kimi. Uyakubelieve yini ukuthi kuyenzeka ukuthi abantu ababili baqhelelane
hayi ngoba bexabene kangako kodwa ngenxa yokuthi kune pride phakathi kwabo bobabili kunokuyiphakamiswa okukhona ukuthi hey mina ngeke ngixolise kusibanibani nomunye ngokunjalo uthi hey ngeke ngixolise kusibanibani uthola ukuthi wena ngoba khona lento ukuthi umuntu uthola ukuthi makunento eyenzakalile wrong omunye ubelievela ukuthi yilo omunye owenze lo wrong nalo omunye ubelievela ukuthi wena owenze lo wrong yabo so ugcine ngabe khona lento yokuxolisa uyabelievela yini ukuthi kuyenzeka abantu ababili baqhelelana ngenxa ye pride kuyenzeka kakhulu futhi uthola ukuthi mhlawumbe uyazi ukuthi wena owenza icala kodwa unqene nje ukuxolisa uthi hayi uthi ayingeke hayi uthi ugcina ungaxolisanga kanti sekubonakala kunjalo ngempela futhi ziningi igameke engizaziyo nje nami personally so uma ngake kuthiwe mhlambe ke uyacabangisisa nje kahle empilweni abekho abantu abaqhelelane nawe ngenxa ye pride empilweni yakho mhlawumbe uthola ukuthi hey umuntu wami ngiyamthanda mhlambe usisi wami angisakhulumisani ngenxa ukuthi mhlambe ngaba nepride mhlambe ngaba necala elithize kuyena ngaba nepride ngaba nempakamo kanqena ukuxolisa mhlambe ngaloko wagcina sengibuka njengomunye umuntu ayangeke ngimkhumulayo kwamanje hayi akekho ngempela kodwa mangathi uyaqhamuka singakhulumisana sibone ukuthi mengikhumbuza iphutha lami ngixolise hayi no ngiyajabula sisi ukhona umuntu lana osilokhuzelile osibhalelile shame wasethi uyakholwa ukuthi uze ningasaphilelana naye uyena umuntu owaba nesandla ekuthenini ningaphilelani manje uyafisa ukuthi ngenhliziyo yakhe yonke azozendlala azehlise kuwena ukuthi empilweni yethu bekumnandi kodwa ngibe nesandla ekuthenini mina nawe sibe nokuqhelelana ngiyafisa ukuthi mhlawumbe sithelelana amanzi sikhumelana emlotha sibone ukuthi mhlawumbe ukuqhubeka kuya phambili sisengakwazi yini noma mhlawumbe sekuphela kwayindlela lokhu kwangempela uyabona hayi ngiyakuzwa angazi ungakujabulela nemhlawumbe ukuthola ithuba elitshela isimali fana nalelo ukuthi nibuyisane nalowo muntu noma ngeke simdalule njengamanje kodwa uzombona nje masifika naye ukuthi okay nangomuntu okuyena yena osibhalela hayi ngoba ngikhumbula umuntu hayi anginankinga ngiyajabulela ukuhlangana naye okay ma umuntu ungahambisani naye nje empilweni oluphi uhlobo lomuntu mhlawumbe ake ngithi naku siyaxabana njengamanje sibantu abachathayo sibantu abafonelanayo ukubalekelana nami ma sihlukana wenza njani mhlambe ukuthi siyaxhumana einkundleni zokuxhumana siyafonelana ngiyakwazi ukuqhubeka ngithi hey zama masingaxabananga yebo uyakwazi ukuqhubeka kodwa mekuthi siyaxabana ayi kusengelula uyayenza njani uyablock ngona kuhle ukuchatha kuqala mewuthi mhlambe lichatha every day uyabona ukuthi hayibo sekuphela izinsuku nakho asakhulumisani kuya inyanga ugcine nje sekumdelete eblockweni kugcinile vele kuphele inyanga umuntu onjani lo othola ukuthi man engathi aniboni ngasolinye mhlawumbe uvela umblock manje khona umuntu onjalo othi nxa ngimblocka lo amsusa nje empilweni yamasuke ukhona kuyeke kwenzeke uthola ukuthi awumtsheli kwakuthi yini inkinga yokuthi umblock wena usukhulume wedwa nale nkinga le wena onayo ngayo wabona futhi ukuthi uma ngase ngimtshele mhlambe kungaba nezinkulumo engaze igcine zenza ukuthi lesinqumo engithi ngiyasithatha manje ngicine ngingasithatha uzongincenga and stuff avele nje phume kanje yayenzeka lo nto empilweni ngiyabonga kakhulu sisabona njengamanje ngizohamba ngiyomlanda uzohlala nje ubuhleli nje kanje ngizofika naye la into engicelayo kakhulukazi ngiyacela ukuthi ube nayo inhliziyo yokuxoxa nje kahle nenhliziyo yokuba mdala ukuthi izinto uyithathe ngokuba mdala wazi ukuthi ekugcineni kosuku iconclusion ozoqhamuka nayo eyakho nenhliziyo yakho and akekho umuntu ozokuphoqelela ekuthenini uyamxolela noma umxoleleni but the fact esiyifuna ukuthi ekugcineni kosuku kumele nihlale phansi nikhulume ukuthi niyakhumelana emlotha noma nikhumelana sekulele kunini kodwa khona esikufuna uthini ukuthi nikhulumisane njengabantu abadala akubi khona drama akubi khona luthi lokho esigqugquzelayo ngaso sonke isikhathi ukukhulumisana kahle sibone ukuthi siphuma nesisombululo esithini alright ngiyabonga kakhulu ake ngihambe ke ngiyombona ukuthi ke uthini yeah alright sure alright hey hamba kahle la hayi kade ngikulindile mfethu bese sengiyathemba
Hayi man, ushaya ngesixwebhu sentombi. Ngiyibonile lapha. Hayi ngiyakhetha phela mina. Lesinqazo. Hayi ngiyakhetha bhuti wami. Sikhulumile nayo intombi. Sikhulumile nayo. Noma ingazi ukuthi wena kodwa ke ithe yasikubizi ifuna ukuthi izwe ukuthi ihamba kanjani. Ithe yasikubizi ifuna ukuthi izwe ukuthi ihamba kanjani. Ngicela ukuthi sisondele ngakhona. Kunjani uvaba? Ngithukile mfethu. Ngithukile. No, ungesabi. Cabanga ukuthi uma uzobamba lo shune kushilo nje ukuthi ube umuntu oqolisayo njengomuntu mhlambe olazi icala lakhe no sibona isidingo sokuqolisa uyabona? Hayi kuyazwakala bhuti wami. Yeah, akasiyo ngishone khona. Ngathi ngisonda. Hayi. Hello, Zam. Yeah. Alright, ma. Yeah, get right. Uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Ngihlekisa ukuthi uyahleka. Sisi wami angazi umuntu obokade uthe uyamfuna bothe ufuna yena uZama. Ngakutshela ngathi usefikile uZama. Ungivezelile ukuthi uZama kade uloku umzama uma umfonela ungamthola ngithi. Kunjalo bhuti wami. Wadi lokho ungamthola. Yini mhlawumbe inkinga zami ebenza ukuthi angakuthola? Ngamblock. Okay, unblocker. Mhlambe ngiyafisa ukuthi siqale ekuqaleni sister uZama lo wakaNgobo umazi kanjani uZama? Bhuti wami uZama uma wengane yami. Isithando sami, soulmate yami. Kodwa abantu bebengazi ukuthi siyathandana. Bebetshela nje ukuthi sabangani. Guys, ni bahle nabesifazana abahle ama right. Okay. Ukuthi manje umbukele ekhaya uzoconfuseka angazi singenza kanjani kodwa okay uZama usoulmate wakho abantu abaningi bebengazi ukuthi niyathandana lutho. Okay. Yini enzile ukuthi usibhalele? Bhuti wami nginibhalelile. Yeah. Lapha ngoba ngithi ngifuna ukuzehlisa ipride ngoba angazi ukuthi yini engiyenzile kuZama. Ngathola umsebenzi bhuti wami ngahamba ekhaya sekube nje unyaka wonke bengile ngibuya ngihamba. uZama sesihlale naye for 8 years sindawonye ayikho into bengamenzeli yona. Manje mawuthi uma wengane yakusho ukuthi ubaba wengane alright kanjani? Shuthu uZama ngamthola elahle ubaba wengane yakhe ena 8 months ngafika mina ngamthatha uZama ngamthanda ngamenza siswami ngamenza isithando sami mina bese ngitshele nje ukuthi uZama ngithole soulmate yami yangempela. Okay uZama angazi ngizokubuza umbuzo uthini kodwa ngicela ungiphendulele lenkulumo ninento enike nayenza nayo sisi. Hayi mina ngazi ukuthi nje umngane nami besihlanda onye njengomngane wami konke lokho akubalayo mina ngikwazi kahle uyangihlaza nje ngizothiwa nekhaya. Hayibo awusangazi cha angisho ukuthi angikwazi ngiyakwazi umngane nami bengiphila nawe senza nawe yonke into kodwa umakhelwane hayi ngalendlela wena uyibeka ngayo manje. Omakhelwane bayazi ukuthi thina sibize ngoma ZZ uZ nami ngoZ imani. Okay benihlala endlini eyodwa weZama? Yebo njengabangani. Okay ubani oqhamuka neplan ukuthi asihlale endlini eyodwa? Uyena phela ngoba mina ngangena indawo yokuhlala njoba ngangihlweli nobaba wengane njengomngane nami ke sasesahlala ndawonye. Bowuvela umazi ngaphambilini ungakahlwani nobaba wengane yakho? Bengamazi kangako kodwa bengimazi. Alright. Okay uza kuyena uZama iapproach kwaba yini umngane noma wamshela thina nje siyashela ukuthi hey intombi ukuthi uzaba ucela uthando ngandlela thizeni wena wenza ngayiphi approach kuyena? Yazi bhuti wami indaba yami noZama nje inzima ngendlela emangalisa kusaqala abangani nje sababangani kwamnandi sagcina sisithandana engithanda besithandana ayikho into besingasayenzi. Iqala kanjani le ukuthandana ngifuna ukuza le ukuthandana iqale kanjani? Saqale sababangani sahlala ndawonye elahle ubaba wengane yakhe sithandana nje kwamnandi wena wazi ukubona indoda nomfazi abathandanayo bese ngasahlukile ukuthi mina noZama sishadile. Ngiya-understand Zama. Yebo kahle sisi. Ngiya-understand. Wezama nginoconfuseka manje ngiyalizwe side lakho ngiyaqolisa ukuthi ngithi kahle sisi ngiyalizwe side lakho nanokuthi mase siqoqile vele yabo kodwa manje ulalele iside elilodwa akwakho umqondo
angazi Zama mhlambe ngicela ungicacisele kahle lelo khuzana nihlangane kanjani naye khona nayo into angitshele yona nihlangane kanjani naye hayi umnganami sahlangana naye ngisajola naye babengane saba bangani salos communicator nje efonini kwaya ke kuthe uma sesenginenkinga ke ngamcela mina ezukumvakashela njengomngane mangifika sengiyamxoxela istory sami hayi wathi hayi bahlale phela ngoba vele umnganami ngeke ngize ngikulahle sahlala masihlala ke yaqhubeka ke impilo wanayela nengane kwami mina bengingasebenzi yena esebenza uyinakekela njengomngane like meyothenga hawu ngiyabuka usethawe buka ngikuphatheleni hawu ngithi ngiyabheka Nkosi yami into engane ngijabule ngibonge yabona ube ngiphethe kahle shem okay ngiyanizwa nobabili yini sis hayi ngase ngiyalikwa la ukhona umngani enenzana naye ebusuku nenze lemkhuba yenze akade siyenza mina nawe uqonda ungitshela ukuthi ngempela hayi ngiyalingwa qobo la imkhuba ingane yakho ingibiza ngobaba mayithandile ngoba iyalazi nje uthando kade ngiyithanda ngalo even nobangani bethu bese besibiza ngoma ZZ ayibo Uyenze namhlanje ngicela ukubuza phela sizikuyenzeka kuyenzeka ukuthi isikhathi uyitshela ukuthi uyathandana nomuntu noma futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzobuka umuntu ngendlela eningakhona naye bese ugcina sewuyitshela ukuthi awuyazi lo muntu uyangifuna mase ngimshele mhlawumbe ngangiqoma bese ufika ke la vela afika kuphoqa hayi bhuti wami ngeke abekho abangani abalala ndawonye lukhona usuku elake ekwakufika usuku mhlawumbe la khona uthi ngiyakuthanda Zama naye wathi hayi ngiyakuthanda usuku nosuku mina nozama nje bese amathi nolimi ngeke khona manga ongiqambela hayi Zama khuluma iqiniso Zama mina ngazi nje ukuthi ngoba besize sihambe siye ngisho esontweni so babili njengosisi nje abazizwanelayo nasesontweni bese bencoma ukuthi hayi cha shemavenzwane okay ngicela ukubuza ke la weZama uhambe kanjani endlini yakhe ngicabanga ukuthi uma nibangani nizwana uma bese kufika isikhathi sokuthi soyahamba no mngani ngibonge kakhulu ukuthi sihlale kahle kodwa sengicela ukuthi ngihambe ngesizathu sika 1 no 2 uhambe kanjani wena sohambe endlini because benihlala endlini yakhe endlini ngahamba sengiphuthuma ngakhohlwa ukumtshela ukuthi ngiyahamba ngacela ubaba engane ucela ukubona ingane ngoba adagcina ukuyibona ngahamba ngumuntu oyomkhombisa ingane wathi ucela ukuhlala insukwana nengane ngoba kade ayigcina kwagcina kuhlaleka isikhathi esideke okay uma kuukuthi wena nanangu sisibeni ngathandani besikuphi isidingo sokumblock phoma ngabe yakubaba wengane benginqena ukuthi uzolokho engibuza ama questions amaningi njengomngane akukho wrong njengomngane ukuthi angithi ngakhohlwa ukumtshela mina sengiyahamba ngeke bhuti wami ngicela sibambe lapho ngicela nje ungilinde nami ngichaze bhuti wami hayi uzama udlalile ngami wezaba iminyaka emingaka iTS ngiyakondla ngithengela ingane sibizana ngosithando wababona abangane babizana ngosithando abenza imikhuba yabantu ababili wababonaphi Zama bakhona Zama udlalelani ngami bakhona abangane abebizana bazothi hawu babes abalala ndawani abaqabuzanayo wababonaphi Zama cela ungichazele hayibo siyathandana mina bhuti wami siyathanda uyisanda sami uyazi na usaba ngami emphakathini Zama hayi ukuthi indaba ungavuma iqiniso ufuna ukubuya kulasikotheni wakho Zama kahle ufuna uyasikhotheni wakho ngizokutshela ke iqiniso mana welokhuzane weZama ngifuna ukuzwa kunale ndaba engathi ubaleka nayo mina ngifile ngazuthi uma ngabe umblocker uhambo ungashongo kahle so ubaleka umuntu obowuphila naye ngendlela echazwa uyena ngingazi ke kodwa ngibuza ngaze ufuna ukukhuluma iqiniso ufuna ukuziqinisa ufuna ukukhuluma ukuthi nike naba yini nobudlelwane naye ilolo nje iqiniso engifuna ukulizwa kuqala ngaphambi kokuthi uqhubekele phambili empelweni kudwami izinto kahle ingqondo yami ihlangahlangene nje njengoba ngangade ngihlwene nobaba wengane yami ebengimthanda so mangithola ngihlangahlangene bengivuma yonke into ade isho kumina ngoba vele bengidesperate okay sithe masihleli ndawonye ke akusabonda nje njengosisi into kanjalo okay vele ngithi room lodwa sishare umbhede vele obvious ingane kuphi hayi ingane bilala phansi okay sihlale sibonde azangitshela ukuthi khona izinto ezithize kuyena nje ngangibona ngama actions nje nami ngagcina sengiresponda ke phela ngoba phela ngithi ngihleli la wenzani izinto ezazenza nje banihlala ndawonye
Nje yabo izinto zabantu abathandanayo. Umuntu wesilisa nowesifazane ubenza nje lezo zinto uthi ngiyapheka uyafika nje uyangihaga la ngemuva. Hayibo wenza nami ngafunda kwezami ngapha ngimdala kuthi okay shuthi yabo into ekanje ngoba ubungani bethu bebusabuncane isikhathi vele ngingahlali naye. So okuningi bengakakwazi ngaye. Sengiyamangala ukuthi awu manje ngiyapheka lokhu uyangibamba lo muntu and nami ngiyasaba ukumbuza. Hayi kanti uthi ngesikhathi mina ngisaba ukumbuza ila ideveloper khona ke lento yakhe. Nakwena gcina seyakheka lento. Ngizosho njalo. Shuthi yagcina isiyakheka kodwa kahle kahle bingekho kumina. Okay, okusho ukuthi njengamanje indaba sisi. Hayi, namanje ukuthi ngakakhola. Zama. Yabo nje ngibhalelile la ku Pride. Ngizozithoba zami. Ngamcela ubhuti wami usazongincengisa kwena. Ukuthi uma kuthi khona iphutha engilenzile mina engingalibonanga. Mhlawumbe iphutha lami ukuthi ngiyosebenza. Kodwa ke ngisebenzela nina nje ukuthi niqhubeke nempilo emnandi. Mina bese ngitshelile nje ukuthi nje uboy awu ngizomkhulisa ngishifa lami nje kuyobekwe yelakhe. Zama yini ekushintsha umqondo? Ukuphuma ngiyosebenza. Ngicela ukubuza ngoba uzwakala njengomuntu engazuthi benemizwa yakho kakhulu bekuthanda and futhi nihlale kahle naye njengoba ebuya manje ezocela usizo kumina ukuthi mangimkhulumele nawe ngicabanga ukuthi nawe kumele uyibuke ngenye indlela ukuthi mhlambe kunothando olukhulu kakhulu nanokuthi akanayo ingane bebhilivele ekuthenini ingane yakho sekuyinganeni nobabili njengoba esho ukuthi izinto zakhe uma ngabe kuthiwa kodwa ke kubi lokho okukhuluma ngoba omunye umuntu akisho ukuthi angakwenza omunye umuntu mhlamba akagcina ethatha impilo yakho ngenxa yokuthi wena ubhalela ingane yakhe ngoba mhlamba akakufuni wena athi hayi akafe lo khona ngizothola lezi zinto lezi kube wrong lokho okukhulumile ungacenga umuntu ukhulume ngayo yonke indlela ofuna ukukhuluma ngayo kodwa musu ukwenza iphutha lokuthi ukhuluma izinto ezincike kakhulu empilweni yakho ngiyabona bhuti uthanda ngiya understand so ngicela ukubuza kwena zama ukuthi mhlambe bengeke nimhlapha uphinde umnikeze elinye ithuba ngiyazi ukuthi into yini aniyibizi ngokuthi benithandana ngithi aniyibizi ngokuthi benithandana ngizosho njalo mina bhuti yabo ukube mhlambe waye ngiapproache kahle yabo angitshela ukuthi kahle mina ngiyisimo esikanje kanje nami ngihlale phansi ngikhulume nami ngizizwe ngibona ukuthi ngiyangena yini leto ngingene ngokwendlela mana kulo 8 years beniphila lempilo yokuthintana vele kodwa ingekho kodwa kumina ngicela ukubuza uma ngabe umuntu wesilisa ekuthinta nje njengokuthi nisekamerweni umzimba womuntu wesifazane uyarespond ukuthi ngiyathintwa uma ngabe nithintana naye beyingenzeki lento ukuthi umzimba urespond ukuthi hayibo naku ngithinteke ngathi ngithinteka kahle ngizosho njalo ingakho kubelula ukuthi mebuya ubaby daddy ngabe ngimthanda ngivele kubelula ukuthi ngishiye phansi yonke into kodwa bengingayo inhloso yami into yakuletha kuyena ngamanye amazwi ukuthi wena wase wanela abafana mhlambe wasudlalekile ngandlela thizeni wasuthi ake ngizame enye igender noma mhlambe ilento oyisho ukuthi umqondo wakho wawusadidekile okupho kuyikona okuyikona ukuthi mina ngangiye njengomngane njengoba vele bengingayazi impilo yakhe ngingafuna ethando ngiyofuna ukuquba nje kumngane kona okwabafana kwakusangicikile futhi yena wabona iopportunity ke ngokuthi yena vele uyileta ayiyona ke futhi nami ngokuthi vele iyayingekho into engangayenza kwamele ukuthi ngiyenze lento le noma ngangezwa lutho ngicela ukubuza kuwena mhlambe wezama ukuthi ngoba phela lelo khuzana izovela ku YouTube mhlawumbe abantu bangakini bazoyibona mhlawumbe bakhona abantu abazoyibona kodwa definitely bakhona abantu abebeyazi lempilo yakho mhlawumbe abanye ngoba uke baveza ukuthi abantu abasondelene nani bebeyazi ngiyacabanga ukuthi abantu balapho kulo ndawo benihlala kuyona bakhona abanye abantu abebeyazi impilo yiphilayo bazothuka kakhulu akho umuntu obazi ubaba wengane naye akazi ngaphandle kahle uzophoxeka nje umuntu wami Nkosi yami ngicela ukuphuza ngoba bekade kondlela ingane ubaba wengane bekade engekho sonke lesikhathi 8 years ingane beyondliwa uyena so uya appreciate konke lokho noma mhlambe umvala kwakho ucabanga ukuthi umuntu mase kwenzelile izinto ezinhle kangaka isidingo sokuthi mase uhambe ngalendlela ohamba ngayo asikho yindaba uhambe kanje ngiya appreciate kakhulu futhi ukuthi ngazumeka ngangihambe ngumuntu obuyayo then mangifika lapha yana ngafika ngathola izinto ekade ngayigcina kwagcina kuhlaleka nje
mhlambe mengabe ethi wathola izinto akade azigcina ngifuna ukukusiza nje ngicabanga ukuthi mhlambe wathola into ecijile lapha kumfana futhi mhlambe kwenzeka ngenye indlela ngingazi bokhuluma ngaloko sisi impela kunjalo ngiyacabanga ukuthi yonke futhi into eyagcina isingibambile uba kahle kahle nami angazi ukuthi ngahlala kanjani futhi ubaba Ingane lento ecijile wayigcina 8 months 8 months ezele ingane 8 months njengoba manje ingane sina 8 years imanxusa ikhumbula manje yini ezoshintsha wezama mhlawumbe ongicacisela yini mhlawumbe ezoshintsha kulezi zinto azenza ngoba usangakushiya namanje usakakunika leyo nto yakhe ecijile aphinda kushiya kanjani uzobuza ukhalela mina yini wezama mhlawumbe uzobuza ukhalela mina ngikuthandile wezami ngakunika nje lokhu uthando bulideserve hayi kodwa wena hayi ngiyakubonga shame futhi abanamehlo hayi bazokubona usazokhetha ngoba ingane yakho uzaba mangakunikeza ithuba lokuthi nibuyelane usengavuma ukuthi ngiyamthanda uzama bhuti wami ngimthanda nje ngenhliziyo kahle wena yini oyifunayo kuyona mina ngifuna uzama abuye empilweni yami nje akukho kunye engikucelayo uzama nje ngiyacela ngiyakuncenga ingakho ngizehlisile ngathi nje ngiyacela uzama abuye nje empilweni yami siqhubekela kade sigcine khona uthando nje besinalo akekho futhi ozosihlukanisa ngiyacela amazethethe ngiyacela sithando sami awu mapholoba ngiyacela hayi ngeke sisi angazi ukuthi ngiyafuna ukuyi-adapter ngiyaxolisa kodwa ke it's okay ithini into wenza njani uyalokhuza uyaqhubeka naye noma cha ngiyabonga ukuthi usizile nomntanami kahle kade saqala untshontshana nobaba Ingane ukuthi wena ubungazi so ingakho kubelula ukuthi ekugcine ngihamba sengumuntu futhi ongasabuyi street bese kuyinto endala mungekho nje usemsebenzini manje angicabanga ukuthi ngizokwazi ukubuya futhi ngizofeka impilo yami ekubeni futhi fanele ngifihle manje yabo nje lento esiyenzeke la ukuthi manje sengizobonwa nasekhaya ukuthi bengenzani ngathi sebekubonile zama sebesibonile vele yini ngase siqhubeke ngiyacela bandla zami sebeyasibona manje bayasibona ngicela ukuzibuzela nje dadewethu ayikabi ngenzela ukuthi mhlambe nozama i-understand kangcono ukhona umuntu wesilisa oke waphila naye ngaphambilini angaze ngiphile nomuntu wesilisa angikazi ukhona wesifazane waphila naye ngaphambilini yebo ukhona bhuti wami benjani impilo hayi besihlalisene yena kodwa akekho ufana nozama uzama nje sihlale kamnandi naye uzama unginikeza lonke uthando yebo nje wena bhuti wami ungacabanga lento uthando lomuntu esifazane nomuntu wesilisa uyibona lento ngisho ayikho into ebesingayenza abantu abajolayo sinozama besithandana senza yonke into siyikhaphuli nje into ongayazi kodwa kuwukuthi emphakathini cha besingavisi ngimhloniphe kakhulu la nihlala khona benaziwa nje ukuthi nibo ba kanti wezama omakhelwane sis hayibo kade besibiza ngoma sethethe usubakhohliwe ngoba ungafuni ukuthi bakubone hayibo sama awena sikhathi kudlala wena zama uma sethethe kanti uqhabukephi French hayi khuluma iqiniso yehlisa nje pride khuluma iqiniso ngeke ukuthi nje singo sisi siyazwanela nje okay ngoba ngifuna siyigoqe njengamanje like masiyigoqa kumele kube khona isisombululo kuyona yonke inkinga sibe nayo inhloso enkulu kakhulu nokukhumbula uma wengane njengokusho kwakho ufuna ukuthi nibuyelane isicelo sakho yileso yebo nengane iyangikhumbula nayo ngiyakwazi lokho ingane yakho injani ayikaze mhlawumbe imbuza iyambuza ngize ngiyikhombise izithombe zakhe ngamtshela wahamba nomsebenzi so usekude alright sisi ngifuna siyigoqe njengamanje wenza njani uyabuyelana naye noma mhlawumbe ayithathe lo nto ukukhohlwa kancane yona yabona njoba bhuti wami eyibeka ukuthi uthando lwethu belinjengomuntu wesilisa nowesifazane kunjalo ke nakumina mina ngizikhumbulela umuntu wesilisa ngeke ngikwazi ukubuyela kuyena imali emengaka zama mfethu bophatha indaba imali ayibaleki iningi kakhulu bhuti wami endlini begrosa mina ngenza yonke njengoba nje emuhle kanje egqokela amabu ngithi mina wonke laba njengoba benyezela nje le ndoda yakhe siyakubona namhlanje kade ngibona sonke lesakhokhisa yini hayi angikhokhisi kodwa mina ngithi kwazohlanyisa wezama yey ngithi wezama kwazohlanyisa imali le mali lesho uthi obukade ubhizondla ngayo ingane usho uthi bese kwamalobolo kahle bungilobola hayi uyibiza nalo mingane othanda ukuyibiza ngayo kodwa mina yabo njengamanje wezama hayibo ayizama hey angizohlanyela intombazane mina angizohlanyela intombazane kade ungibiza ngesithando hayibo uyintombazane kanti umfana enhlabe umfana intombazane sami yesibengibiza ngesithando sami ngiyabona njengamanje ukuthi udiniwe yini ekuhlanyisayo kahle yini ekuhlanyisa ufuna nibuyelane noma ufuna nixabane manje ufunani kahle isifiso sambe ukuthi mina nozama silungise izinto bhuti wami manje kuseyisona leso sifiso njengamanje nje kuvele kunyuka ushukela ngoba manje yabo musukhuluma indaba yemali hayi imali iyasanganisa bhuti
imali yami ngispende lapho Okay. kakhulu bhuti wami. Uzama ugqokile muhle nangu. Yebo, njengombona nje bengezela imina lo. Uzama Yimi. uqinisa. Uqinisile. Uwasho lo phansi khuluma. Cha phela njengomngani wami kanti hawu Hayi. Hayi ngiyalinga. Ngithengela njengomngani wami masiphuma. Hayi ngiyalinga egatsheni bazovuka bame ngenyawo ngiyalingwa qobo bhuti wami. Ona. Yini inkinga sisi? Hayi bhuti wami ngenza islima la. Kodwa wena bhuti awusho sawubona wena ukuthi ungenza islima lo. Wena ke nje Manje angikwazi ukubona zama ngicela ukuthi ngibuyele kuwena. Anithandananga nosisi. No, ngicela ungitshele nje iqiniso uma ukuthi nathandana. Mhlambe ke kuyiqiniso lokho akusho ukuthi benilenza ucansi, benibambana nipotozana engabe kunjani. Kuyiqiniso lokho noma kulona iqiniso. Ngoba manje angizazi mina ukuthi kumele ngibe ngakuliphi side. Vele kahle kahle kumele ngibe kwi-side, kumele ngibe neutral njengoba ngineutral nje. Khona into enike niyenze nayo ikhombisa ukuthi uyathandana. Ngeke ngithi besithandana ngoba ngazi ukuthi manithandanile niyaqala nishelana ukuthi angazi ukuthi kulezi zinto zabo uhamba kanjani kasho. Hayibo, zaba khuluma iqiniso zami. Khuluma iqiniso zami. Khuluma iqiniso. Iqiniso engilaziyo. Mina ngafika ngizohlala njengomngani. Mengihlala njengomngani walokhu nje enza izinto engingaziqondi. Umngani wakho ulala naye wena. Ulala nomngani wakho. Ngithi ngisachaza ukuthi nami ngokungazi nokuba desperate ngathula ke ngalalela lezi zinto ngingazi ukuthi zizoze zifike lana egcine sezifike khona. Futhi Ufika kanjani khona? Mbuze ngempela. Mbuze. ngigcine sengimiyeka phela enza lezi zinto ezenzayo kodwa hayi ukuthi Usho ukuthi wena uqonda ukuthi mina bengikudlwengula inhlamba. angisho ukuthi ubungidlwengula kodwa Ubuthanda. bengayithandi le yanto mina ngithanda abantu besilisa mina. Wengathanda. Bengiqoqa isimo lento Hayi bengenza. wengathanda. Isiphi isimo sisebe siphoqa ngifuna ukuthola lapha. Esothi bengena indawo yokuhlala. Kodwa njengamanje mina ngendlela engibuka ngayo ngibona sengazi ukuthi umyuzile usisi. Kakhulu. Bomyuza. Hayi. Bowuzenza umuntu ongazi ukuthi usothandweni naye kanti wena ukho othandweni naye uhleli kulothando ngokuthi yena uyakusiza ngezinto ezithize kodwa kahle kahle kube beza umuntu ongena material engaphethe lutho elizosiza wena bongeke uze umamukele bengeke futhi uzube umngani naye uyabo ula ukhona namhlanje ngenxa ukuthi usizakale kuyena umkhohlisa okusho ukuthi yena manenza lezi zinto be-enjoya wena umkonkozela noma mhlawumbe ungenandaba nalento ayenzayo ngoba wena ufuna lento oyifunayo yini ekushintshile inhliziyo yakubeka lapho because unikwe omunye umuntu inhliziyo wesilisa waye mengabe sekumele ubuyisele ubuhlungu komunye umuntu ukhethe lo muntu ukuthi ubuyisele kuyena Cha ukuba ngiapproacha kahle wangibeka esithombeni uthi kuzohamba kanje mhlambe ngabe ngahla phansi nami ngakhuluma nami ukuthi okay ngizoyenza lento manje nami ngazumeka ekubeni futhi inhliziyo yami ibingekho kulento le yakhe kuthema kubuya baba wengane ayi nami ashona kuyena okay ngiyaxolisa ngicela ukuzehlisa mina angazi ukuthi liphi iphutha engilenzile mhlambe iphutha lami ukuthi ngihambe ngiyofuna umsebenzi kodwa ngangizamela nini ngiyacela yabo nje ngimbizele nje ubhuti wami ukuthi azongixolisela la kuwena ngizoxolisa mina angazi ngenzeni kodwa ngicela nje ubuye endlini buye ekhaya ngeke ngize ngikubalele wonke amagama wenzile ngiyacela baby ngiyacela sithando sami ngeke ngisakwazi ekubeni usungihlambalazile nje kwakuthi ungilethela mina kuzothiwa ekhaya bazothi nje omakhelwane kodwa sebesibonile vele ingakho ke kumele ngibaprovele ukuthi yonke lento le angiyazi ngokuthi uqamba amanga sama kahle wena uprovela lokuzana ukuthi unamanga uqinisile cha nami vele lento bengiyenza bengayiphili njoba nje ngibuyele kubaba isoka lakho liyazini ukuthi wena bokade uyishaya nalo sisi nako konke lokho ubhebi uzophoxeka kabi nje akazi kodwa seyayondla ningane uzoyondla seyayondla yini ingane uzoyondla ngani ehluleke ingane izibe na-8 years uzoyondla ngani manje wena nje usukhohlisa nje ilento yakhe nje icijileke nje akunikeze yona ke ngalobo busuku nje futhi kahle wena wawukhumbula ithuluzi vele kuyena ngasho kanjani ngoba vele bengibhoreka manenza nosisi yeah bekuyini ukuthi uhambe sisi wena bowubona lokho kubhoreka ukuthi uyibhoreka bengakubona ungenza isilima lo benza njani lo ungenza isilima lo bhuti hayi kahle lo ungenza isilima lo yini leyabe yenza ukuthi ubone ukuthi bengabhoreka ube-react kuyona ube-react kuyona yonke into ebekade ngiyenza mina kuze kube uyena ngelinye ilanga ongibambayo athi hayibo mamazi woza phela namhlanje ngikukhumbulile ingane ingekho esikoleni kuyiqiniso ngokuya emsebenzini nje ngokuya emsebenzini hayi musungenza isilima awenza isilima wena hayi wena ukwenza isilima wena ngeke angazi ngingathini angazi ngingathini into yini kodwa kona into yini izwakala yinto ekade iphila ibukeka yinto ephilayo ebeyiphila kakhulu kuleli side kuwena wazi wena ukuthi ayiphili unezinto ezithizwe ezibhekile
usisi unesifiso njengoba esibhalile sokuthi niphinde nilungise izinto nibuyele esimweni kodwa wena ubonakala umuntu ophindela la okade ushayeke khona la olimale khona uphindela khona isidumbu uma ngabe umuntu efela la kuyathatha isidumbu sihambe kodwa umuntu uma bengalandwanga ngehlahla uyovukela khona uyopokela khona okusho ukuthi wena ufana nomuntu ofela endaweni akangalandwa ngehlahla upokela kuleyo ndawo ofele kuyona ulinyazwe yilo wamuntu usaphindela kuyena futhi usaqhubeka usazanana naye umuntu okuyena obekade ewubaba kule ngane edlala iposition ebekumele ngabe idlalwa yilo wamuntu nangu obeneqiniso kuwena nangu kodwa wena ubuyela kuphi ubuyela la wafela khona uyisipoki salapha ya uvukile futhi manje upoka khona ubona ku right ini lokho noma mhlambe kwesikhathi kuyenzeka inhliziyo ikudukisa kodwa ngomqondo uyakwazi ukuthi uyifight inhliziyo yokugcine kuni umqondo kungani wena ungazange uzwe ufight nenhliziyo yakho kugcine kuni lumqondo noma ungasabuyelananga naye kodwa nje uqala impilo kabusha kungani ungakwenza ngalokho ukuthi vele bengayithandi lempilo bengiyiphila naye kodwa ngiyabonga ngakho konke angenzele kona nengane kodwa akona eqinisweni zama udlalile ngalo sisi udlalile ngaye imbi futhi kakhulu into oyenzile kuyena manje ukuthi into engifuna ukuyithola njengamanje ukuthi wenza njani uyaqhubeka naye noma uqhubeka nobaba wengane ngizoqhubeka nobaba wengane ngoba kahlahle vele bengingathandani mina naye usizakala ngani kubaba wengane ngiunderstand ukuthi uthando luyizenzo mhlambe luyini kodwa usizakala ngani kubaba wengane ngiyamthanda okay uyamthanda ingane yakhe isizakala ngani kubaba wayo ngizobona manje ukuthi uzoyisiza ngani so lokho nibuyelene khona noshintsho olubonakalayo kuyena olukhombisa ukuthi usewubaba o responsible bengaqali kodwa ngiyamthemba uzoba right kulo 8 years akazenze lutho kulo 8 years akazenze lutho from day 1 wawucabanga ukuthi manje khona into azoyenza ngiyamthanda ngiyazi ukuthi uyazimisela uzozama lokhu uzozama awazi uhleka ubhuti wami emhlola hayi no sikufisela inhlanhla sisi sikufisela inhlanhla okusho ukuthi sisi njengamanje mhlawumbe ayikho indlela ungenza ngayo mhlawumbe ukuthi ikhokheleke sisi imali yakhe mina phela bengizungisiza njengomngane bengingazi ukuthi uzobuya afuna ukuthi akhokhele kodwa mayefisa ukuthi somkhokhela sino baby akhuleke somkhokhela hayi umdlalo lo ukhulumayo ayikho imali abazongikhokhela uzongikhokhela ngani futhi akanamali usihlama nje bawosihlama bobabili kodwa it's fine manje mase indoda yakhe izwe ukuthi wena uyibiza ngokuhlama cha uzophatheka kanjani hayi ngamani iphatheke ngendlela ephatheka anginandaba bhuti wami anginandaba ngempela ngoba nje labo la ngidlaliwe la ngenzelwe phansi kodwa yazi enye into engicabanga ukuthi iyingozi kakhulu sisi ile yokuthi ngoba angazi mhlambe ngibona ngathi kodwa ukhulile kunayo sisi yebo kunjani nishiyana ngeminyaka emingakadani msana ngishiya ngo5 years ngishiya ngo5 years ezinye izinto ezinokuba ingozi lezo yabona mhlawumbe kube kuthiwa wazitholela umuntu ontanga yakho na mhlawumbe ngabe ngconywana yabo angiphikisani nendlela ophila ngayo siphila eSouth Africa vele sinamalungelo sonke umuntu uphila ngendlela akayifunayo so kwesinye isikhathi izinto ezikanje ziyenzeka igazi lisabishisela usafuna abantu abathiza abafunayo and wesiphathi bevele nomuntu wesilisa abephila naye uyabo nabo ungenaso isiqiniseko sokuthi mhlambe ke ngeke kushintshelele yini noma ngashintsha ungcono wena ngoba ukwazi uphila nomuntu wesilisa yena into ehlabayo useke wayithola uyayazi ukuthi njani uyabo and manje mhlambe unako ukuthi ahlala abuya ayikhumbule ngingazi yabo hayi bengayitshelanga nje ukuthi kusangenzeka kanje ngoba sihlala isikhathi eside mfethu sihlala isikhathi eside bhuti wami nalomuntu bengayitshela ukuthi usangenza kanje awungenzele phansi usamthanda kodwa ngiyamthanda inhliziyo yami yonke nangu ngicela umthetho yamthanda zama ngiyakuthanda zama inhliziyo yami yonke ngiyakuthanda okay ngiyabonga izwana mina ngikuthanda nje ngomngane ngoba vele wasiqaleni singazi sithandane awungishelanga hayi ngihlukumezekile bhuti wami hayi kulungile ngiyabona ukuthi uzamile nawe bhuti wami uzama angeke ngithi nje ngiyamdedela uzama akahambe inhliziyo yami iphulile abuye kulona isoka lakhe njoba ungekho nje lesikhashana bongamkhumbula ingane bimkhumbula wena ubungangikhumbula ngokobungane yebo bengikukhumbula hayi lezi zinto zami akukho mhlawumbe usiza bena lempilweni yakho bolukhumbula lukhona futhi ngiyabonga kakhulu ngangisize ngakho njengamanje izinto ezifana nokuthi mhlawumbe kunezidingo zengane ngizwe ukuthi ingane bekade ifunda esikoleni esibizayo ifunda kuphi manje hayi ngifayela ngasekhaya izwana sasalengane okay no ambukeli lapho ngasekhaya ngicabanga ukuthi ayilungi mfana ke ayilungi
ayilungi. Ngiyathemba sithi mhlawumbe sizomthola umuntu oright. Ngicabanga ukuthi usendaweni efanele uhappy right, yabo. So ungayididisi injabulo yomuntu naye akasoze wayididise yakhe ngithi. Nawe uma ungaqhubeka nempilo kukhona ungakuthola naye ngicabanga ukuthi uhappy la khona. Igama lami ngoqumba amaqhumbana. Aseme mhlawumbe uma usibhalela wena okwakho sokwazi ukuthi sikulungisa la shayekile shem ngicabanga ukuthi ayilungiseki inkosi yami ayilungiseki. Sibonga kakhulu ngesonto elizayo futhi sobe sikhona sithi pride aside. Ungakhohlwa njalo ukuthi ngolosithathu usekhona ihwayi mina o part 2 siloko sibuya nje kancane sikukhumbuza ukuthi kwakade kwenzakalani la sithi pride aside njalo ngesonto xebo. Babukele emakhaya ngizocela ukunibonga nje nonke. Ngibonge na ku pride aside. Nibonile bazamile ukungisiza. Ngizama ukumncenga uzama hayi kwanhlangazi zimuka nomoya. Kodwa ke kulungile. Ngimtetelile nenhliziyo yami kayitshela ukuthi hayi cha kulungile zama. Hamba mfethu. Bokuchutha phambili Juba. Nami ngizoyizama impilo ngendlela engizoyizama ngayo. Ngiyathemba ukuthi izongiphathela ukuthize. Kulungile. Ngiyabonga. Danko pride aside.